Awu Prudence, shakunjani? Enhle ngiyazi kamolanga ngiyasho manje ukuthi hayi manje angisakuboni. Already, sizothola isipati. Ayisuka manje sikhe ngikhona. Angisebenza phi ngoba ngize ngifunana namatoho nje. Ngiya-apply lapha online. Akulungi. Angisona sehlezi unoRose. Rose this, Rose that. Right. Indaba kaRose manje. uRose Mbakubheka umuntu engimaziyo vele utshelwa la ikhasi nayo yangicamba so akunaninzi ehambayo lapho khuleka ngiyaninzi Yabo yangichaza ukuthi ngisho kanjalo. Prudence bayacanga ukuthi ngimbambe ha. Libe lesmile ha. Dala yazi ngisho indaba kaPrudence. Prudence. Yabathunga baze baba ngezandla. Right ngithi. yeah Yo mngani. Rose akusile into ecabangayo mngani wami. Ngicela ukuthi sikhuluma akusile into ecabangayo. Ungangihlanyela ungalingi ukuthi akusile into ecabangayo. Yini into yenza mama nothi ke izandla singishwa wena. Wena dala ngisho ukuthi ujwayela kabi wena Prudence wena. Ujwayela nje kabi. Wena Dala ngisho wena Prudence ukuthi ufunana noTK. Wena ticikilani wena ulethana nesikhathini sami osibolekenile September. Lezi zinto zenzayo emakhoneni. Usile yazi. Rose wayikhuluma nami kanje kanti. Namngani wayikhuluma angisingakutshela ukuthi akusile into ecabangayo. Ungakhulumi nami kanje. Uyakwatisa yakho. TK khuluma wahlohlamela. yo Uthi umuntu akatsheli yena lento leyo njengoba nibambele izandla la akutsheli yona leyo nto leyo. Yebana umuntu wakho uthi ke akangitshelanga lento leyo uthi ngabantu like nazanayo nje kuphela. Hathi ke unjani TK? man khuleka man Rose man kusinto ecabangayo man nawe yazi uyathanda ukushisa le ndaba ngathi manje enye into man khuleka man akusile into ecabangayo singayilungisa le nto man isimple le nto sisimele nje grand yabona asimeni mashaka man Prudence Rose man ahlale phansi man sikhulume nehlisana imoya kanti man angayijuli ayisho ngihlanganisa ikhanda manje yini kanti Ushilile la ekhanda ngicabanga ukuthi sazohlala phansi ngikhulume nawe.